Khulume kahle uNkulunkulu wethu, khuluma kwakho akufani nokwabantu. Siyabonga Nkosi uJesu. Bazalwane kwisimshayele nesandla uNkulunkulu. Akwesimshayele nesandla uNkulunkulu. Ngisho uJesu. Hallelujah. Ayibo bazalwane. Akwashayele uNkulunkulu. Hallelujah. Akwashayele noJesu isandla. Hallelujah. Akwashayele nehlumela likaJesu. Akwashayele noNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah.
onjengawe inkazimulo uhlala kuyo, umwelo uhlala kubo. Jesu, siyakhothama njengesidalwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ababa uNkulunkulu wethu. Jesus. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Oh, honor. Honor. Oh, Jesus. Waze wamuhle Jesu. Waze wamuhle. Thank you, Jesus.
Jesus.